umsebenzi kahle kahle ababewenza lu kanje ayi ngavele nje ngafikelwa yinyembezi engitshela ukuthi baya uthandana no sugar daddy abathwele. Umuntu wakuthandana no sugar daddy? Ya nami abathwele. Ya nami into engayizwa le ukuthi uthandana no sugar daddy abathwele. Sure. So now wena ungena kuyona yonke lento? Nami ngisazama ukuthi ngiyibuze nami ukuthi ngangingenaphi kahle kahle yini mina into osayihlalele kulobudlelwane lo sasibakhile mawuthi yena seyithola umuntu ongcono senabantu abangcono. Ngathola ukuthi okay njengoba ethandana nalo sugar daddy lo othwele oneyinyewa ngizobesho njalo. Kulobudlelwane babo nabo lo sugar daddy metshela yena mina ngizwa ngase sengizwa ngomngane wakhe ukuthi udinga umuntu osifazane onendoda, umuntu osifazane onomuntu ahlekisana naye. Nina bendlove namandla, nina bendlondle noPhaphekhanda, nina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva enhla nasezantsi ezifundazweni zonke ezikhona eNingizimu Afrika. Siyaphinda sanamukela kwesinye isiqephu sethu sodaba lo hlelo lwethu olubizwa ukuthi indoda ayikhali. Ila amadoda efika khona ebanenkundla yokugonyuluka asitshele okungaphakathi ezibeleni zawo ukuthi acabangani kwenzakalani, alimalaphi kwenzakalani, ngoba sihlala sisho ukuthi ziningi izinto ezibhekene namadoda ngqo. Amanye asebenza kodwa imali awayiboni, amanye asebenza kodwa azange enze lutho emakhaya enze labantu besifazana abathile kwagcina ukuthi kushawala le yonke into. Amanye ke amadoda ayazama ukuthola izinto kodwa aphimiselwa ngamagama ukuthi amadoda awalutho. Izo zonke izinto ezilimaze amadoda eNingizimu Afrika sizokhuluma nawe ke namhlanje. Amadoda sizoza ukuthi ayigonyuluka athini uma egonyuluka lolu hlelo lwethu libizwa ukuthi indoda ayikhali. Engabe mayisikhala kwenzakalani, kodwa sizozwa ke odabeni into esinalo namhlanje. Igama lami Kexhaka ngolapha kaLuqa nginani khona namhlanje ohlelweni mfowethu, asibingelele. Yebo sonibona baba. Okahle kodwa? Yeba kuyaphileka Daka baba. Mhlawumbe mawungamind mfowethu ngasiqala nje usitshela ukuthi ubhuti ubani, uqhamukapi, ukhulelephi, kanjani nobani? Igama lami nguSenzo wakaVelakazi. Ngikhulele endaweni ekuthiwa iseMaranheli, idolobha nje encanyana. Ngikhule ngumuntu kahle kahle othanda abantu, othanda ukuthi aphumele ngaphandle enze izinto ajabule kanye nabantu. Ekukhuleni kwami ngasho ukuthi bingekho inkinga umuntu wesifazane kube ukuthi abantu besifazane bengibathanda vele ngikhula. Active ubona. Okay. Kwaba khona ke lo engihlangana naye impela ngicanga ukuthi hayi uyena yena lo engahlangana naye. Sure. Ngasho ukuthi ngase ngiphume e-primary sengiye high school ngibe sengihlangana naye lo muntu wesifazane lo engicela ukuthi ngamdalula igama. Nankinga mfutho. Yebo. Lo muntu wesifazane lo igama lakhe njengoba ngeke ngilidalule kodwa ngizokwazi ukuthi ngichaze ukuthi ubudlelwane bami naye baqala kanjani. Lo muntu wesifazane ngahlangana naye ngathi kunyaka wokuqala ngifikile e-high school. Bese ngihlangana naye ke saliphusha impela uthando lwethu. Ngangicabanga ukuthi hayi impela ngimtholile nami umaqondana ngoba hayi insizwa lapha ayizayingalungi impela. Zonke zazimdinga lo. Hayi zazimdinga zonke kodwa kwaba khona ukuthi yena wakhetha mina. Hey walishaya ikhanda kodwa. Hayi ngangibona impela ukuthi hayi. Saqhuba ke iminyaka mhlambe iminyaka emibili kungekho lokhu ukuthi siyahexizana mhlambe ngokwenkulumo kukhona happy nje. Hayi besihappy nje impela esikoleni besibuka amasamba lapho ukuthi hayi ufuna ukufana nala. Kodwa phela njengento ejwayelekile ukuthi yenzeke ukuthi amakhaphuli axabane. Sure. Bese qala ke sikuba khona lozo inkinga lezo kodwa ngoba vele ke nami ngangulova ngiphapheme ngikwazi ukuthi hayi lokhu kanjani awufuthi olimi engqondo hayi impela ukuthi uqala kwami uthi ngibone ukuthi
lo muntu wesifazane kahle kahle uyena kahle kahle engadalelwa yena uyena engazalelwa yena sase siyiphushile iminyaka emithathu sixabana sibuye futhi kulunga siphushe yeah hayi siphumeke esikoleni siyaphoqa phela manje kumele siyofunda emfundweni ephakeme emanyuvesi mina ngisukela emakhaya naye uyisukela emakhaya saba nenhlanhla ukuthi sithole isikole esifanayo ake ngithi nje mhlambe sifunde ndawonye enyuvesi eyodwa yeah so now akusibuyele kancane emuva mhlambe wena sikathi ukhula lapha ekhaya uqala amabanga aphansi uyakhula uya high school yonke lento umndeni wakho umndeni onjani umndeni oyimele kahle umndeni ophakathi nendawo umndeni ome kanjani ayi ngisho nje ukuthi hayi umndeni ophakathi nendawo ngoba benginakho ukuthi mangicela into ngiyithole kwesinye isikhathi ngayitholi yeah so nje bekumndeni ophakathi nendawo umndeni futhi othandekayo futhi umndeni lo ngoba bebenothando banothando nje kuyimanje ekhaya umama zena bebe kanjani ekhaya hayi kubo ngisho ukuthi hayi bebehlwempu nje isimo besiyintswempu bekungekho kuhle bebethatha behlanganisa ya kodwa angikwazi phela ukuthi ngilekelele lapho ya ngoba futhi ngisesikoleni nami ngiyafunda akukho ukuthini engikwaziyo ngihlephula lokho nekwakhona edladleni ya ngihlephula mama mfowethu kade uqala ukuprovide now senifike evarsity ke mfethu sithatha usibeke ngempilo yenu nje yasevarsity yonke general okay ukufika kwami evarsity isedolobheni angazimuntu edolobheni naye isedolobheni khona inhlobonhlobo zabantu emakhaya le engekho emakhaya yeah ukufika kwami evarsity kwaba into ngasho ukuthi kwaba a blessing in disguise ngoba kahle kahle kwangikhulisa ngokomqondo kubona abantu besifazane nangokwempilo nje ngoba asengiphumele phela esikoleni sekumele ukuthi ngizamele impilo nami ngaphandle ya so sesifika nje unyaka uqala hayi yonke into bikahle impela nje njengasesikoleni besihamba nje lapha besibuka besho impela uthi hayi yabona labo sesifika ke nakhona lo evarsity hayi yonke into bihamba kahle yonke into ngisho njalo besithandana ngimthanda naye ngithanda ngokucabanga kwami ngazike phela kodwa kube khona ushintsho olwaba khona ngicabanga ukuthi kwasekunyaka wesibili sifikile yeah ayisengiqala manje sengimbona ukuthi hayi ngathi asayena lo muntu loya engasuka naye emakhaya ngangibona impela ukuthi hayi usenakho ukuthi angishintshele yini manje usekhala ngani wesefuna phela naye ukuthi afana nawo wonke amantombazana afake inwele coba inzipho uyazi nawe mfowethu ya konke nje lokho kwenziwa yile queen bake basho njalo ekufuneni kwakhe lozo zinto lezo ukuthi ngimprovide phela nami njengendoda ukuthi angizingakwazi esikoleni ukuthi ngithathe lokho okuncane ngiphiwa kona ekhaya nasevarsity usalindele into efana usalindele into efanayo futhi kukhula sekulindele ngoba phela ngisafundi yabo kodwa uyazi yena ukuthi njengoba ngila nami ngizofunda njenganaye yes angazi mfowethu angazi kodwa ake ngithi nje ngonyaka wesibili sifikile evarsity wangishintshela indlela ukuthi usefuna zonke lezi zinto lezi ukuthi ngimenzele lapho mina amandla nginawo uthi ngenze zonke lezi zinto lezi imali engiyitholayo nje enesifasi kuphela nasekhaya babe bangibheke mebinayo nabi imali babe bangifakela okuncanyana bese kuphoqa ke lapha ukuthi ngenze konke okusemandleni njengendoda ngoba phela mina athi ngithi ngiyindoda bese kuphoqa ukuthi ngenze konke okusemandleni ukuthi ngibeke isinko etafuleni naye ngimenzele lezo zinto lezi ayithandayo nasesikoleni but uyibona nje usubaba omuzi hayi impela ngibona sengubaba omuzi ngathi ngiyaprovide manje ngiyaxeka ukuthi hawo hayi bese ngibamba ke ngibamba ama-piece jobs ama-job nyana ngoba vele set down la ngenzeka ukuthi khona ubaba ufuna ukwashela imoto into kanjalo bengenza ngakho konke okusemandleni ukuthi hayi azizwe naye ejabulile njengomuntu esifazane ukuthi abe nomuntu wesilisa ofana nami ekwenzeni kwami ke lokho hayi ngangitshela ukuthi yonke into right yonke into isaqhubeka kahle siqhubeka isikhathi siqhubeka until ngize ngibona sekubo uyena ke manje
umuntu ongathi uyena ohlanganisa kakhulu kunami ngimthole esebe umuntu oba nemali engapheli imali eningi kakhulu ngixaya nami uthawo sike manje isidingo sokuthi mina ngize ngikwenzele zonke lezi zinto kodwa wena unayo imali okuyinto engixayo ukuthi uyithathapi kahle kahle le mali apha ngitholweni nesifasi nonke la ngitholweni nesifasi sonke la and ngiyamazi ukuthi hayi kwezokuxhumana akekho mngako ngeke ngisho ukuthi seyi-influencer mhlambe yabo bengakona nje konke lokho yena ukuxhumana kwethu kwaqala kwashintsha lapho indlela engim-understanda ngayo nendlela naye angi-understanda ngayo kwashintsha lapho nami sengibona sengivuma izinto engingazazi impela kodwa ngakho phela ukuthi angimthanda naye ngithanda ngimthemba ngingabuzi lutho bese unyaka wesibili ngasimhlambe kwakuMarch ngebirthday yami ngangizalwa ngawo March ngambona esefika nokhali azi phela thina abafana siyathanda nathi ukuthi sigqoke sibe bahle mbona sefika nokhali la cause izinto engingazazi nami izinto engikhule uyibukela kude kodwa uyisabawela ukuthi hayi imali ayivumi yabo hayi njaya ngiyafika mase ngiyayibuza nami uthi hawo lo muntu lo ngoba phela akasebenzi futhi akekho mngako kwezokuxhumana mhlawumbe uthi uyi-influencer uyithathaphi imali ngoba ngitshela ukuthi inkosi ngebirthday yami mina ngizalwa ngisho umama akaze angithengele izinto ezingakaya zokugqoka awuqala nje ngayo hayi ngangiqala mfowethu ngangiqala skipha no my sister iyona into engiyibuza yona nami ukuthi kahle kahle yini kanti kodwa ke ngingafiki ekhanda ukuthi ngiyisukumele le nto le ngitshela ukuthi ngezwe ngaye wathi wathi izinto zami lezi engiyigqokayo mina ayisekho manje isidingo sokuthi ngiyigqoke ongcona ngiyishise noma ngiyinike yena uzoyitshinga ngoba uyengithengele ngisho ama-trunk yonke into ongayicabanga should lezi zakho sezi-off lezi zami nje mina uyayishintsha manje wardrobe yami ya okay ayazana nenhlanhlano bancane right ngingabi nankinga-ke ngoba phela ngiyathanda nami ukuthi ngigqoke kahle awu nami mfethu angibe nankinga akekho ongathandi ngingabi nankinga ngigqoke lokufika izinto ezintsha njalo ngiyambona na ukuthi hayi ngeke into esiyishoda manje ukuthi hayi ngimbona impela eshayela ngimbona ehamba ngemoto ngibona ukuthi hayi impilo ishintshile ngoba ngiyambona ukuthi hayi ngeke lo muntu lo hayi ngeke usekwenye level ngathi mina manje uyazama ukuthi angifake kule level yakhe mina ngikho kuyona ngiyazi ukuthi ngikho kuyona le level yakhe yakufaka idlweni uyaphuma uyangifaka ngiyaphuma ngoba phela kwaba into engangiphathi kahle ukuthi ngilahla izinto zami manje izinto engathengela zona ekhaya ngiyazi ukuthi zazingabizi kodwa izinto engiyithanda ngoba izinto engathengela umama izinto engathengela ubaba babo ngizalayo nanokuthi phela into noma ungasayithanda khona ufuna iphi umfana omncane kumele ngiphe ongcono le nto yoshiswa uyazi impela nje futhi ayinami ngangingazi ukuthi yini emele ngiyenze kodwa ke phela ngoba kuwumuntu engimthandayo nami yabo sibambisene impela ngicabanga ukuthi hayi hlezi imama likhona mhlambe i-backup la sofikisana khona naye ngiqhubeke ngoba ngishaya isikole lo muntu wangimthanda ngingayiboni nginomunye umuntu ngangifuna nje ukuthi ngibe naye kwenzeke ke lokho until kuze kuba khona isikhathi sokuthi umngane wakhe angazi angeke ngithi umngani walabangani laba sihamba nabo yena angixwayisa athi khona indlela aseyihamba lo engalungile hayi mina vele nje hayi ngizonke lonto ngayinaka aphinde futhi angitshela ukuthi hayibo wena lo muntu wakho lo khona akwenzayo eceleni ongalungile okuzowenza ukuthi wena ulahlekelwe yinhlanhla izinto zakho ingalungi ubone ngathi yonke into yakhe kunokuthi simame ngoba phela sengisenyuvesi izoshabalala nje yonke into yakho ngiyibuze mangihleli kanjani yini le ngakanti ayenzayo ngoba usisi lo engafuni ukuthi angitshele ukuthi yini ayenzayo kahle kahle sangiphula khuleka mfowethu sokulinda nje ngoba lo daba sayafuna ukuluzwa lonke
umngani wakhe-ke lo aphinde abuye futhi ngolunye usuku nami ngixakekile nami manje isikhathi sokuthi sibhale isikhathi sokuthi ngabe manje siyafunda yena nje akekho nhlobo ngimboni ndawo angimboni nje ndawo ngimbona mawukuthi makuyiphana nensuku umsomluku lesibili lesine umsomluku lesibili lesithathu lesine lesihlanu ngolesihlanu ntambama uyanyamalala sure lesihlanu ntambama lesihlanu umgqibelo isonto ngimboni nhlobo asikwazi nathi siphela siqhubeke siba ama couple goals senze konke lokhu asakwazi manje ukuthi sikwenze lokho ke weekend and off 400 ayi futhi phela siya offer futhi futhi phela ayimpela until uze kufika isikhathi ngimbuza ukuthi hawu Sando samathi inhlobonye umsebenzi lo yenzayo wena idinga ukuthi ube khona from ulesihlanu ntambama till umsomluku kuseni athi hayi khulileka kanjena hayi ngeke ngithuleke ukuthi hayi kulungile aloke naye ithinta izinto engazizwa nje ukuthi yini ayishoyo kahle ngithatha isinqumo sokuthi ngoba ngiyambona yena ukuthi hayi ngathi akayimisele na ukuthi angitshela ukuthi yini kahle la yenzayo ngathatha isinqumo sokuthi hayi ongcona ngibuyele kumngane wakhe ngibuyele kumngane wakhe ngizama ukuthi ngakho ubudlelwane naye ngimfunde na ukuthi umuntu onjani akazile la ukuthi angijike umqondo ngomuntu wami ngoba phela lo muntu ngiyamthanda ngisukude nawe yabona sofa silahlane wakho impela ngangikholelwa kanjalo nami okay lo mngane wakhe ngimbona ukuthi hayi ngathi umuntu osebe nawo amaphutha empilweni ophinde wabuka wafunda wabuya nganene ngoba wangitshela na ukuthi hayi umuntu kanjani naye kwaze wafika isigaba sokuthi uyangitshela ukuthi uhlobo lomsebenzi kahle ababewenza lu kanje ayi ngavele nje ngafikelwa yinyembezi engitshela ukuthi baya uthandana no sugar daddy abathwele umuntu wakuthandana no sugar daddy nami abathwele nami into engayizwa le ukuthi uthandana no sugar daddy abathwele sure so now wena ungena kuyona yonke lento nami ngisazama ukuthi ngiyibuze nami ukuthi ngangingenapi kahle yini mina into osayihlalele kulobudlelwane lo sasibakhile mawuthi yena seyithola umuntu ongcono senabantu abangcono ngathola ukuthi okay njengoba ethandana nalo sugar daddy lo othwele oneyinyewa ngingizobesho njalo kulobudlelwane babo nabo lo sugar daddy metshela yena mina ngizwa ngase sengizwa ngumngane wakhe ukuthi udinga umuntu osifazane onendoda umuntu osifazane onomuntu ahlekisana naye oh yeah ngixake uthi hawo kanjani manje ngiphinde ngimbuze futhi umngane wakhe ukuthi awuphinde ungichazele asho ukuthi hayi lo msebenzi abawenzayo badayisa ngomzimba kubantu abathwele kubantu abanezinyoka kodwa bona abazi kahle ukuthi banezinyoka labantu labo angitshela azafika esigabeni sokuthi akaze yini akuthengele ingubo ngimtshela ukuthi ya sekwangithengela ingubo futhi kwangakona kokuqala ngithi angibuza athi ziphi ezakhe ingubo wasuka nazo ekhaya ingubo vele wakuyigqoka ngisho usakhula ngamtshela ukuthi hayi lozo ingubo lozo wafika nombono yena ukuthi hayi asiyishise noma ngiyinika yena uzobona ukuthi uzenze njani ngoba manje isimo shintshile ama level aphezulu asekho ku level asekho high school asekho futhi lapha emakhaya manje sedolobheni manje kumele sibonakale masiphuma angitshela ukuthi lezo ingubo ke lezo wena umuntu wakho othi wabekuthengela zona zayingasuki kuyena ngithi hawu uthi zayisuka kuyena lo usugar daddy lo othwele uthi zayisuka kuyena ngibe sengiyibuza sengidideka nami uthi hayibo kanjani futhi wena ukwazi ube kwisikhathi la nihamba nobabeni uyothenga le impahla ifika seyithengiwe ifika seyithengiwe impela ifika seyithengiwe ngithatha nami ngigqoke phela ngoba umuntu impahla futhi ayikho into engizoyenza
Okay, ngisilandelele le story lo ngisilandelela ngcine nami sebengitshela abantu ngizothini abantu ababangani kumina engibafice khona la ababese neminyaka befunda bezama ukuthi baphothule iziqu zabo zokuthi bagcine beligqokile ijazi bengitshela ukuthi hayibo thina siyabazi bonke labantu nje most yabo labantu besifazane lababala ilequeen lezi zino sugar daddy zinabantu ezithandana nabo futhi labo bantu labo abathandana nabo bafuna ukuthi bayithole lezi lequeen lezi zinathi ya laba bafana nathi ukuthi nje sinothando la ngempela siyathembana asinayo kodwa imali mase bayitshela ukuthi njengoba sengithandana nawe ngizocela ukuthi kanje futhi phela izinto ababeyikhuluma lezo ngasese nami engengikwazi ukuthi ngiyidalule so impahla zakho zenzani la yini umsebenzi wempahla zakho obeyithatha nje kuneze izinja ziyokwenza kuze kube namhlanje nami ngisazama ukuthi ngiqonde impela ukuthi zaziyokwenziwani impahla zami ngoba ngangilongizwa kumngane wakho engitshela ukuthi njengoba ithatha impahla zakho ziyosetshenziswa ukuthi thwebule yakhe inhlanhla zonke izinto wena kumele zikulungele nokuthi zikulungele zizoshabalala ilungele lo muntu lo yena athandana naye yena uzoloka eba nezinhlanhla lo muntu lo eqhubeka esimama ngoba phela unomuntu engathini unomuntu amsizayo ukuthi umcebo wakhe ukhuphuke shuthi ngezinye indlela wona imamazi lakho lalinemali ngenxa yokuthi lisacrifice ngawe kodwa lihlephulele emalini yakho ya ngayibeka kanjalo mfowethu ile mali level imali emele ngabe itholwa yimina ngoba njengoba bese ngishilo ukuthi nama sengiqala ukuthi ngithole ama piece job izinto engabamba ngizona ukuthi ngithole imali ukuthi ngimfeed mina nje wavele kwashabalala yonke into wangathi nginesidina phakathi kwabantu ngithi ngiyazama hayi lo uthi akwenzeki ngiqoke zona njalo lezi impahla ezintsha lezi angithengela zona lezi engasuka nazo emakhaya angizazi ukuthi zimaphi manje so lento iyaqhubeka empilweni yakho ikwenzelana because egcineni osuku uyakuveza ukuthi ubusilokho isimbela mbele eduza lo wesifazana noba ukuzama ngemali so into zakho yimile manje aqhubekeki kwalimala kanjani emqondweni wakho kwenzeka kanjani emqondweni wakho nje ngayonke le situation ngalimala ngempela mfowethu ngoba kuumuntu engangithandana naye ngimthemba nginesifiso ukuthi ngelinye ilanga sakhe ikhaya sihlale phansi sibe nabantwana ngabona impela ukuthi hayi futhi leyo nto leyo into engeke isenzeke iphupho nje futhi selishabalele ngoba manje sehlangane nalabantu labo nami ngingabazi ukuthi kahle ubani lo ngase nginesifiso ukuthi ngazi ukuthi ubani kahle lo athandana naye ubani lo futhi ubani lo thwebula inhlanhla yami ngoba uyena kahle kahle lo muntu lo oyizathu ukuthi iyami impilo ngisenyuvesi yebo ngiyafunda yonke into ikhona kodwa manje akwenzeki still izinto ngiyahlanganisa nje ukuthi ngizama ukuthi ngibe namabhizinisi lutho njalo lutho elungayo ngabe sengithatha isinqumo sokuthi hayi hleze mhlawumbe uzongichazela kahle mangifika kuyena ngimtshela ukuthi hayi u1 no2 no2 no3 no4 sengiyawazi sicela ukuthi ungichazele ukuthi yini kahle kahle eniyenzayo nakukona lokho akubanga into afisa yena noma into awefuna ngaphakathi ukuthi sigxile kuyona ukuthi yini ayenzayo kodwa ngoba ngamtshela ukuthi ngiyazi ukuthi uthandana noSugar Daddy abathwele kanje wabese ebhodla ke naye lapho ukuthi hayi impela kanje sithando sami ukuze ngibe nale mali le mali le ngiyithatha bona labantu laba nawe njengoba ngithengela impahla njengoba ugqoka nje kanje iyo la mali ibona labantu laba ngibe sengimbuza ke nami ukuthi hawu yini uthi ibona labantu laba abangigqokisa kanjena ngoba phela makushiwo mangizwa kahle alethiwa wena kuze unothe naye lo muntu lo anothi inhlanhla yami le nisebenza ngayo thwethule inhlanhla zami thwethule zami inhlanhla kulungela mfowethu yangazi mfowethu manje mfowethu impilo yaqhubeka ngithi umuntu wesilisa after zonke le kick up so mawusubuye engqondweni usubuka umuntu wesifazane umbuka njengomuntu onjani khona uthando senalo nabantu besifazane anymore
Ayi ngokweqiniso nje hayi alisekho uthando labantu besifazane, anginalo nje uthando kwakona. Angazi kanjani. Engikholelwa kona ukuthi ubaba omkhulu, omkhulu abakhulu, uma ukuthi kukhona lowo muntu lowo abafisa ukuthi kube uyena ovusa ikhaya, avusa umuzi wasekhaya, bayomletha lowo muntu lo empilweni yami. Ngoba mina angisakholelwa nje ukuthi umuntu wesifazane umuntu ukuthi anakekele. Ngicabanga ukuthi hayi abantu buthi vithiza udlulu, vithiza udlulu, vithiza udlulu mfowethu. Hayi ngempela mfowethu. Kanjalo nje. Hayi kanjalo nje mfowethu. Ngalimala lo muntu wangilimaza. Kuzobe namhlanje nje hayi angazi impela mangathi ngiyaqala okay ngithi ngizama ukuthi ngilungise impilo yami yini engayenza. Angazi ukuthi yini engayenza. Elakho lokugcina mfowethu sokhuluma nabo bakhona bayafunda basema high school basema varsity abanye banothando ohlelo seneminyaka lukhona uthini usayivotela leyo ukuthi umuntu ayibophezele emntwini oyedwa until kuze kushade noma azabona ukuthi uNkulunkulu bayisaphi noma uthi wena no mawusemncane enjoy ubusha bakho uthini mbona wakho? Hayi mina ngithi nje mfowethu umusemncane bafo enjoy ubusha bakho uma ukuthi kukhona loyo umuntu oyedwa wesifazane abakini omkhulu abakhulu abafisa ukuthi wakhe nabo ikhaya bayomletha empilweni yakho. Okwamanje nje mfowethu labo hlangana nabo ngisho ukuthi bayeke vithiza bafo, vithiza nje impela mfowethu, vithiza udlule mangidluleka. Kodwa ke engingakusho ukuthi kona konke sikhumbula ukuthi thina kahle kahle singobani ngoba singabantu abamnyama. Njengoba siphumele sisebenza abanye basemsebenzini abanye basezikoleni, kubalekile ukuthi sikhumbule la siphuma khona kahle kahle emakhaya, sikhumbule ukuthi sishiya abazali bethu banethemba kahle kahle kuthina. So engakusho ukuthi awusebenze mfowethu ufunde mangabe uyafunda kodwa usebenze kanzima nje ukuthi ushintshe impilo yakho konke kukhambele kahle ngoba ekugcineni sobadla bonke abantu besifazane kodwa uyedwa impela umuntu oyovusa ikhaya lakini, uyedwa umuntu oyoba umsuka waloyo muzi wababo ukuthi hayi unje umuzi kababa ulo muntu wesifazane lo. Ngakho ke bafowethu ngithi mina hayi kukuwena mfowethu uma uthi uyabavithiza hayi bavithize bafo kodwa ubuye ubheke mfowethu ngoba hayi kubila ngaphandle hayi. Mfowethu asibonge ithuba nokuza nizovula isifubo gonyoluke ukhulume ngaphansi lakho neqiniso ngawe nje uqobo. Babukele Black Live TV emakhaya uyayizwela ke insizwa ekhuluma la ecacisa ukuthi yona sicabangane ngabantu besifazane. Uyabona ukuthi izwe lethu lilimele kangakanani, abantu besilisa balimele kangakanani, ziningi kangakanani izinto eziphazamisakile engqondweni yabo. Abantu mabebuka umuntu wesifazane okunye ayinqwaba abantu besifazane abangenacala kodwa bathola amacala abantu abawenze before kufikwe empilweni zabo. So engikushoyo njengamanje ukuthi wonke umuntu wesilisa ofisa ukugonyuluka wamukelekile lolu hlelo afika ezokhuluma. Hleze kube khona omunye osekhaya oxwayayo nofundayo kulokho esikhuluma ngakho. La iBlack Live TV igama lohlelo indoda ayikhali, indoda ke iyagonyuluka. Igama lami uKings Chaka ngwakaluqa. Nisale kahle.